Jesu Kristu inkosi Baba, cela ukubingelela ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabingelela umndeni wonke wakaNsibande. Ngesu Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga Baba, ngithanda ukubonga uNkulunkulu owaye wangikhetha nami, wangikhethela kuye ukuthi ngibe sentabeni yendlu kaJehova. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wangenza mhla ngiqala nje ukuzwa intshumayelo zakho ukuthi lento iyaphila oyiphetheyo. Ngathatheka ngatshela abazalwane ngekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi usehambe nami kwaze kwabalana. Bengingakaze-ke empilweni yami ngathatha u-21 days fasting ngoba bengusaba, bengibona ukuthi nje ngingafa. Kanti ulula ngale ndlela. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nami ngingenile ngoJanuwari, kwaba lula ngale ndlela emangalisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi futhi ungikhiphe emaphilisini. Benguwumuntu okhonza amaphilisi kakhulu, kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa ngezwi elikumahubo elithi yena uthethelela zonke izono zethu, uphilisa zonke izifo zethu, usiqhelisa ngomusa nangobubele, ukhulula ukuphila kwethu ekubhujisweni. Wangambulela lelo zwi, angiphindanga ngalithanda iphilisi kusukela lapho. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi sengiphila ngezwi. Kuney'khathi la ngike ngezwe khona ukuthi ngiyahlaseleka ukugula noma kuthiwa ngiphathwa yihlaba, ngivele ngibeke isandla ngithi uJesu Kristu inkosi, livele linyamalale. Ngiyambonga uNkulunkulu ongiholele kule ndawo. Ngiyambonga uNkulunkulu ongikhethile nami wangithanda ngize ngibe umntwana wasekhaya lezwi. Ngithi udumo kuNkulunkulu oluphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguwe. Makube kini nonke uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Bingelela umgcotsho wenkosi bamapostoli Ntsibande nomama Ntsibande, umpostoli Ntsibande, ukuthi phindani futhi izinceku zenkosi nilihambise ivangeli. Ngiyanibingelela, bingelela ikhaya lezwi, bingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Jesu Kristu inkosi. Ngempela bangcwele sekuphuma kithi ukuthatha senze. Awu, uyakhuluma umgcotsho wenkosi owabeka amaqiniso. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Ngibonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu uyamvezela umntanakhe. Uthi bophelo ho nna ke Kreste, ho shwa ke moruo. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu. Sithi hamba vangeli, hamba khaya lezwi, sabalala umhlaba wonke. Bakhululeka abantu bakaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Ngiyambonga kakhulu ukuthi ziyeke zangivuselela le nkonzo eyaseSoweto naleyasothongathi. Yasothongathi bengisebenza-ke, ngasizakala ngilalela inkonzo ngila emsebenzini. Siyambonga uNkulunkulu. Sithi ima njalo ncegu yenkosi, ima njalo ncekukazi yenkosi, ngoba siyazi ukuthi ni-team ngempela. Siyazi ukuthi umama uyosekela ubaba njalo. Siyambonga uNkulunkulu ngani. Nkosi nibusise nomndeni wenu. Sithi njalo njalo inkosi nihambele phambili njalo, nisazoyiqonda eMpumalanga. Inkosi nihlelembele indlela kuko konke, aphinda akhulume futhi naseMpumalanga, aziveze uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Ngibonga ngokuthi ungilamulela ekhaya. Ngane zami zixabana zodwa. uNkulunkulu abamuhle. Sixabane sikuloya mkhosi we-21 days sewuyela ukuyophela.
mase siqeda lo we-21 days kwakhosa ukuthi mina ngiphinde ngiqale omunye wokuthi Nkosi nayi impi manje emnyango. Hayi Nkosi inhle yalamula. Siyambonga uNkulunkulu osilwelayo. Masibambeni bazalwane, masibambeni isikhathi sinciphile, masibambeni siqhubekele phambili. Ngicela njalo ukuthi Nkosi ngisize ngathi sengizwe kangaka nami ngilahlwe. Phikelela njalo ukungena ngomnyango encinyane. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, baba nomama. Ikhaya lezwi entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela. Baba, ngiyabonga impilo yami ishintshile ngokungena ekhaya lezwi. Bengingumntu onenzondo, ungenalo uthando, engenalo uxolo. Kodwa ngokungena ekhaya lezwi ngikufumana imfundiso ngashintsha. Bengithanda nokubuka i-TV, ngingenaso isikhathi senkonzo. Kodwa manje angisayibuki i-TV, senginaso isikhathi sokuba ngilalele inkonzo, ngifunde iBhayibhili, ngikhuleke. Ngiyabonga kakhulu baba. Izwi engithanda ukubonga ngalo baba lilapha kuMalaki 3 uvesi 1. Lapho lithi leli lizwi, bhekani ndithumile isithunywa sami. Siya kulungisa indlela phambi kwami. Inkosi eniyifunayo iza kufika ngokuzumayo. Baba, siyabonga ukuthi ube yisithunywa sikaJehova. Wamlalela uJehova, wasifundisa konke okufanele sikwenze. Wasifundisa lonke iqiniso. Siyawubonga kakhulu umndeni wakwaNtsimande. Uzishintshile impilo zethu. Ngibonge nomama Mshezi owangifaka ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ekuseni siyambonga uNkulunkulu osivusile. Ngibingelela umama nobaba. Khaya lezwi entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga uNkulunkulu ngigcina kwaze kwala. Izimo zikhona kodwa yena uthembekile. Uyasinakekela, uyasithanda. Cela ukuthola ufakazi buningi kodwa ngizodlulisa lobu engabona isimangaliso. Kunesimo sezulu ntambama, izulu liza kabi. Baba, ngakhuleka kungahlaleki naphansi endlini ngendlela isimo sezulu esasisimbi ngakhona ngaphandle. Ngehla ngenyuka ngidraya isiphepho ukuthi uNkulunkulu akasibiyele. Kule ndawo-ke abantu bashaya namathini amagogogo uma kuza leso siphepho, ngendlela yokuthi bathi baxosha loyo moya osuke uvunguza ukuthi ugwembe ushone kwey'ndawo. Ngakhuleka ngathi Nkosi sibiyele, liduma futhi liduma kabuhlungu kakhulu. Futhi emva kwalo ngiphenya ikhethini, ngivula uma ngithi urawonda ongezansi kwendlu enkulu engikuyona uvulekile. Lo rawundi katshani nokathayela bavulekile labo rawundi bobabili. Ngithuke kakhulu baba, ngiphume ngithi uJesu Kristu inkosi. Selina kancane, ngiya nalokho nje ukuthi kuleli irawundi lathayela ngendlela umoya wawungakhona ngizofica ama-tiles usilingi uphansi, ngoba futhi umnyango wawubheke ngala izulu elaliqhamuka ngakhona. Uma ngiphuma ngilunguze kancane ngabona isimangaliso kunjengoba kwakungena amanzi kuphela kodwa nje kungekho lutho, usilingi uhleli endaweni yawo. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba usilingi uthinteka into encane. uJesu Kristu inkosi. Ngibonga nje uNkulunkulu nangezimo zempilo ezihlasele ngakhona imimoya phezu kwempilo yami. Igama noma isivumo esithi uJesu Kristu inkosi siyanqoba kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi akekho ngingamlinganisa naye. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi,
uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga Baba, sibonga nakumama ngoLwezine iy'mfundiso zakhe. Sithi uNkulunkulu akanimise njalo. uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama umpostoli uMsibange egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, ngiyabingelela nasekhaya lezwi. Ngicela ukudlulisa leli phupho ngemvume kababa noma egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngomhla 17 February ngaphupha iphupho angathi ngihlezi nomunye usisi esijwayele ukukhuleka naye. Lo sisi into engayinothisa kuleli phupho ukuthi bayiluke i-straight back, kodwa engakaze asiluke physically, ngingakaze ngimbone silukile physically, kodwa wayeluke i-straight back. Sixoxa nje, uma sixoxa nabo bese ngizwa ivoice mina ithi ivoice qaphelani, qaphelani, inkosi uJesu iyabuya, qaphelani, qaphelani, inkosi uJesu iyabuya. Isho kabili. Ithe mayisho okwesithathu, because mina khona into engangiyenza nje, ithe ngase ngivuka ngibabuka ukuthi hawu labantu bayizwa lento, le voice engiyizwayo, kodwa futhi yayingekho harsh, kwakuyivoice enokuthula, eyayinokuthula okukhulu kakhulu nokumangalisayo, kodwa ukuthula kwakhona kuzwela ngaphakathi enhliziyweni. Ngithi ngisasukuma ngibabheka ukuthi bayayizwa yini le voice engiyizwayo labo sisi ababili enginabo. Iphinde okwesithathu ithi qaphelani, inkosi uJesu iyabuya. Hayi, bese ngoba ngangisamangaza ukuthi hayibo lo sisi uluke kanjena kodwa ngingakaze ngimbone, bese ngiyaphaphama, futhi kwakumhla ka-17, kwaku-just after 12 early hours of 17th of February 2025. And then bese ngiyaphaphama ngikhuleke. Kuthe izolo ngomhla ka-26 Wednesday, afike lo sisi, ufika okungimangazile ukuthi ufika elukile exactly lento engambona eyiluke ephusheni. Ngathuka, ngase ngambuza and ngamtshela iphupho because ngagcina ngimbhalele nje ukuthi ngiphuphile. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngicela ukudlulisa le phupho leli engibe nalo. Khona la kuye kwenzeka khona noma ngingazi ukuthi bengikuphi, kodwa ngathola ukuthi kunamabandla amabili. Lamabandla amabili likhona intaba naleli linye ibandla. Kube sekusiba between these two, likhona ibandla li-competition, likhona ibandla lingekho ku-competition. So ngibe sengibona-ke futhi abantu bayaphuma entabeni bangena kuleli bandla. In fact uma bephuma ngizibuza ukuthi baphuma kangaka abantu kanti bayaphi. Ngathola ukuthi baphuma bangena kuleli bandla beli next door, like besingabe umakhelwane. Ngibe sengidlula-ke lapho, mangidlula kube nalento nje ethi ujikele. Mangijikela ngemuva ngiyabona ukuthi kunegumbi eliqondane exactly nentaba, and then futhi kunamanye amagumbi aqondane maybe nebandla naloku kunye bekukhona. Bese kukhuluma ivoice ithi kimi, ngena kuleli gumbi ulalise umntwana, ngoba bengiphethe umntwana. Ngingene ngilalise umntwana, mase ngiphuma khona ngibona ukuthi hayibo kanti iminyango kunomgodo omnyama kanje okuthi ngashelela nje ngamisa istepisi ngiyahamba, ngiyashelela nje gone ngoba kumnyama. Ngibe sengisiya endaweni nje elevel kahle, kube sekukhuluma futhi ivoice. Ngibheke intuthu, kunentuthu engiyibona iqubuka from e-west. Le ntuthu it's like itornado, ngiyayibona futhi iyaphezulu, intuthu emnyama loku engeke nguchazi, and ilokhe iba ngathi isidudla intuthu yakhona, and then uyayibona ukuthi ayisintuthu, ayikho yodwa, kuna something inside. So mangisabheke lokho kube khuluma ivoice ithi kimina ima la, ngime ngibheke ngasempumalanga. Ithi phakamisa ngasentshonalanga, ngiyaxolisa, phakamisa isandla sakho.
sakwa-right ngisiphakamise, ngisabheke le ntuthu esabeka kangaka imnyama eyaphezulu, quickly ibe isilanda. Beyinde le nto, angazi ukuthi ibisukaphi ibingakanani, kodwa beyinde ngendlela engachazeki. So isisilanda kuthiwe-ke uma uphakamise isandla sakho sakwa-right, uma izogitsha kuwena le nto ishaya isandla sakho lesi, uthi uJesu Kristu uyinkosi. Kanti vele uma ngizophakamisa isandla saka-right, isilanda yabuya straight yafika yashaya isandla esami saka-right, ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Ihlakazeke ngobukhulu bayo, ngobumnyama bayo, ubududla bayo, nobude bayo, yaze yayophela. Kwase kuthiwa kimi, awubuze ngani ukuthi yakhiwaphi? Ngathi yakhiwaphi? Kwathiwa e-KZN. Ngathi ayangimangali, ngoba kuke kwavela ukuthi ubaba kafunakala e-KZN, bathi ubachithele iminyaka. Jesu Kristu inkosi baba. Ngithi angibonge nje kuNkulunkulu ngangenzele khona ngathola isite. Kwakuwumuzi kahle kahle, kodwa-ke mina ngithatha ngokuthi isite. Ngase ngiyaqalisa-ke ngakha-ke kuleyo site leyo. Ngathi nje ngisaqalisa ukwakha, kwafika nje kimi ukuthi ke ngikhulume nabasegaraji laka Toyota. Since ngineveni endala ebisihlalile nje mhlambe 3 years, mangingaphosisi noma above 3 years ingasebenzi. Kwafika nje ukuthi ake ngikhulume nabasegaraji ukuthi bengangilungisela yona, bengeke bangilungisele yini yona ukuze ngikwazi ukuthi ngiyisebenzise. So uma ngikhuluma-ke nomdayisi-ke wey'moto wasegaraji, wavele nje wangikhipha endabeni yokuthi imoto ngithi ngicela bangilungisele yona. Wangitshela nje ukuthi ayi, angiyidayise nje mina imoto, then ngithola imali bese ngiyathenga nje imoto entsha kubo. Wangitshela nje ukuthi kunamaveni amasha afikile. So-ke kusho ukuthi exoxeni kwethu nje mina ngangikuthatha light, wagcina nje yena esekwenza serious. Waze wagcina weza la engisebenza khona, wazongigcwalisisa ama-forms nayo yonke into. Ngagcina imoto ngiyithenga nje kanjalo kunganakile, ekubeni ngibe ngiqhubeka nesakhiwo ngapha. So nje ngithi angibonge uNkulunkulu ukuthi isakhiwo sengisakhile, sekuyahlaleka kuso, noma kusasele nje painting ngaphandle, kodwa sekuyahlaleka kuso. Nayo imoto futhi ikhona, ngiyayisebenzisa. Ngiyabonga kakhulu nje kuNkulunkulu ngokuthi angihlelele kanjena. Kwakungelona iplan lami, ngangakuplanile ukuthi ngapha ngizothi ngithenge iveni, ngapha ngibe ngakha. Ngiyabonga kakhulu, ngithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ikhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Baba ngithi ngishare nami iphupho engaba nalo day before ngizoya enkonzweni yase-Gauteng. So mina ngaphupha ngathi stadium indawo yakhona, ume phezulu ku-podium, akekho umuntu ebengakuboni, kwagcwele ngendlela emangalisayo, abantu bebabaningi kakhulu. Manje into emangazayo, bekunabelungu ngathi ama-China, vele inhlobo le vele abantu abamhlophe. Manje ngiyabuza mina, and bowushumayela abantu baphenduka. Manje ngiyabuza ukuthi laba bona ngoba abakuzwa ngoba vele bushumayela ngesiZulu. Hhayi, wathi ngezwa ivoice ethi kimi, laba abaningi babo banamadimoni, uzele uzokhipha amadimoni la. Vele abantu bebeza ngobuningi, beza bafuna ukukhishwa amadimoni, beza bafuna ukukhulekela bakhishwa amadimoni. Yangimangaza kakhulu le ndaba. Indawo obowumikiyo, ipodium yakho beyiphezulu, wonke umuntu bekakubona. Manje bekungathi kusestadium. Manje-ke kucici ngathi sowusesontweni. Mina angazi nami bengihamba njani kulezi ndawo, kodwa ngathi bengithathwa ngibeka ukuthi nangu. Manje-ke sewusesontweni, esontweni lela isonto leZiyoni. Lapha esontweni ufike washumayela. Yilesi khathi bosashumayela ngendaba kaJesu ukuthi bekahamba ezitaradini ashumayela, angena imizi ngemizana. Manje nawe ngathi boyenza leyo nkonzo, ufike eZayoni ngathi bongashumayela, wabafundisa baphenduka. Lapha eZayoni
bekubantu ukuthi banentambo ezi-green njani njani lento zamaseshi, kodwa uthe nawuceda ubatshela nawuceda ukubasherela impahla zabo zabamhlophe zabamhlophe. Yes, basagcoka ijoyina mara zashintsha le mpahla zabamhlophe, bagcokile amadugu abesifazane vele le joyina yabo ezayoni, kodwa manje seyimhlophe ngendlela emangazayo. Baphenduka abafundisi bakhona bathi, yo, besingazi, siyambonga uNkulunkulu, besingazi, siyaphenduka manje ngoba bakhiphile namaseshi, bakhiphile yonke into, sebakhonza uNkulunkulu manje. Langimangaza kakhulu lelo phupho. Siyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela umpostoli ubaba uNsibande nakumama uNsibande nasekhaya lezi nasentabeni kaJehova, kuyabonelela. Ngithanda ukubonga nje uNkulunkulu ukuthi selokhu ngingenile ekhaya lezwi. Umehluko mkhulu nje empilweni yami. Okunye nje bazalwane engingakubona, ukulalela iy'mfundiso kungisizile kakhulu. Benguwumuntu othanda ukukrima, nginebala elidakhi, ngigcoba-ke bangcwele, ngithi ngizama ukuthi ngithi ukukhanya kancane. Uma ngingagcobanga ngivele ngibe mnyama kakhulu. Mbeke kwadlula iy'nsukwana ngingasagcobi, ubuso bami buncinze bube buhlungu, kuze kube ngcono futhi mese ngigcoba lowo cream, kanti bungihlukumeza. Kodwa nje bazalwane, ngifuna ukusho ukuthi sengino-3 months u-cream nje lo obengiwusebenzisa angisawusebenzisi, futhi isikhumba sami sihle, ngimuhle nje nami noma ngiy'buka esibukweni nabantu bayasho ukuthi ngimuhle. Ngiyabonga kakhulu bangcwele ukuthi uNkulunkulu uyasinakekela ngakho konke, akafuni siye esihogweni. Ubekile inceke yakhe ukuthi isilungise sisenganeno. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyamnxusa uNkulunkulu ukuthi amgcine ubaba uNsibande nomama uNsibande babiyele egameni likaJesu. Obunye futhi ubufakazi, belingapheli iviki ngingahanjiwe ubukhuphi ebusweni bami, kodwa ngiyabonga ukuthi njengoba ngisebenzisa abaseRoma 10:9 bayangisiza kakhulu nesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Benginalolu khuphe olumangalisayo, ikakhulukazi emsebenzini. Ngiyazibuza ngithi, hayibo, ngagcina nini ukuba nokhuphe? Senginesikhathi eside ukhuphe bungekho ebusweni bami. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngempela. uNkulunkulu wasekhaya lezi nasentabeni kaJehova uyaphila. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Tata. uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Ngibulisa utata wethu, ndibulisa kunye nomama wethu ngegama lenkosi yami uJesu Kristu. Ndiyambonga kakhulu uThixo ngolusuku nilifumeneyo ukuthi mandiphefumle. Tata, ndiyabulela kakhulu ngawe. Mama, ndiyabulela kakhulu ngawe. Ndibulela ke abantwana bakaThixo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yam, ndiyabulela ekhayeni lezwi. Ndiyabulisa ekhayeni lezwi. Ndiyabulisa entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ndiyambonga kakhulu uThixo ngokungena ekhayeni lezwi. Ndimbonga kakhulu ngoba ingqeqesho endiyifumanayo ngokukholwa, ingqeqesho engamandla, ingqeqesho yezulu. Tata, mama, siyabulela ngani. uThixo makanisikelele. Ndiphakamela nje ukwenza lo mbulelo ngani. Niyasilungisa endleleni yethu yokukholwa. Nkosi yam, niyasilungisa Tata. Niyasigocagoca, siyabulela ngani. Ngoko ndangena ekhayeni lezwi, umahluko ukhona kwaye ndiyamba uThixo uyayisebenza impilo yam. Nam ndiyayinikela impilo yam kuThixo ukuthi mandilive ilizwi lakhe ndilenze. Ndiyabulela Tata ngani
Ndibulela kakhulu uThixo makanisikelele. uThixo makanambese ingubo yezulu imihla yonke. Sinje kungenxa yenu, simile nje elukholweni kungenxa yenu. Enkosi kakhulu ngokuthi nivume ukugityelwa. Siyabonga kakhulu. Nkosi yoxolo nisikelele egameni likaJesu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.